Angibingelele emakhaya ngamakhaya lapha ekufika khona lo msakazo wethu isakha isizwe FM. Eyanamuhla inkonzo ithulwa uNkosana uMhlengi wakwaNgubane. Ngizalwa ke intombi yaseYibisini eMkhomazi lapha emzini waseMvwini. Okwamanje ngwamakhutha ithempeli engiguqa kulo kuseHlalani Temple eManzimtoti. Zikhonze izinhle zenkosi. Ngithanda ukuba ngikhulume indaba kaShembe. Ngikhulume indaba kaNkulunkulu ukuthi lapha ekuphileni kwethu emhlabeni kukhona izinto esiyaye sizenze ngokungaqondi ukuthi ngomhla wokuphela zinokusivimbela indlela eya ezulwini, noma ngabe ukukholwa kwethu bekukuhle kodwa ngezici nezinto ezithile ezingatholakala emzimbeni wethu zisenze singafinyeleli lapha esifisa ukuye khona. Indaba ke engikhuluma ngayo indaba yamathathu nokungena ezulwini. Ngibone ukuthi ngenxa yokuthi izwe lethu lamukela izizwe ezinhlobonhlobo ezafika nemikhutshana yazo, ngiqaphele ukuthi umkhuba wokuziloba amabala emzimbeni uya ngokwanda phakathi kwesizwe sethu, futhi usuze wangena nakubantwana abakholwayo. Umthetho wokukholwa usezincwadini zeBhayibheli zokuqala ezibizwa ngeTorah uyakuphikisa ukuzibhala emzimbeni. Singacaphuna nje lapha encwadini kaLevi 19:28-29, noma ke ngingezoyihumusha ngoba iBhayibheli angilivulile njengamanje. Kodwa ngithi angicaphune le ndaba kaShembe mayefika endaweni yaseWEENEN KWANOBAMBA. UShembe izindawo eziningi wazihamba ngokomoya ngaphambi kokuba afike kuzona yena siqu sakhe. Izindawo eziningi esibala kuzo izwe lasenhla, WEENEN, koLadysmith, koDumbe, koEmelo nasemampondweni nakwaZulu imbala. Zonke lezi ndawo wayezihamba ngokomoya. Wahamba waze wayongena ngisho emazweni ase-Afrika esibala kuwo oLesotho, oMozambique namanye, ngoba ngisho eSwazini wafika khona. Ikhona nje indaba mayisemthwalume uthuma insizwa lapha eSwazini uthi izawufica umfana uJabulani, nangempela zamfica uJabulani. Mazifika kuye uthi uShembe kade lapha, uthi ngize ngamphelezela sahamba naye, uthi sithe sisentabeni omkhuphane ekhona ezweni laseSwazini, uthi kwase kuvuka abantu ngoba lapha kunendawo enamathune ebandla lamaLuthela. Uthi kwase kuvuka abantu bebuza ukuthi isikhathi sethu sesifikile yini. Wayefika uShembe khona eSwazini ngomoya. Manje ke zonke lezi ndawo indaba kaShembe yayifika ngokomoya. UShembe abantu bemazi nasemaphupheni abo belele, abanye benzela izibonakaliso bebhekile, ahlale nabo ebesebuye enyamalala. Endaweni ke yaseWEENEN KWANOBAMBA kwakunomuzi wakwaMathe, kunendodana yakhona ugama layo kwakunguJosiya, eyayisebenza endaweni engasothukela okwakuthiwa kukaDlokweni. Kwahamba isikhathi lensizwa yabe seyigula ihlushwa isisu. Kwathi uma kubonakala ukuthi siyayiqinisa, yabe seyihamba isiyogulela ngasekhaya. Yathi noma isisekhaya ukufa kwathi ngila. Abazali balensizwa baphatheka kabi kakhulu bebona befelwa indodana yabo. Bayizama imizamo yokuyitholela usizo ezinyangeni zangomeni kodokotela nakubathandazi. Babe bashiya nethemba, kodwa kusale kube nhlanga zemuka nomoya. Kuthe uma sekuyanele ukufa, lensizwa yazibonisa ihamba emkhathini, yabe isihlangana nabantu bebuzana ngayo bethi uvelaphi futhi uphikelelepi. Yabe lensizwa isisho ivela emhlabeni, yathi ibheke ezulwini. Base beyibuza laba bantu ukuthi yini le esengalweni yakho. Yaphendula yathi umbhalo lokhu okuyithathu. Ithi lo mbhalo ngawubhalwa ngamaNdiya ngenkathi ngisebenza eKimberley. Base bemtshela ukuthi abazibhale njengawe abangeni ezulwini, ngoba ukuziloba kanjena kuwuphawu
lo kusola uNkulunkulu ukuthi ukudaleleni kanjena, yini engakudalanga ngalendlela osuzenza yona. Base bethi ke phindela emumva emhlabeni ufike ubatshele bonke ukuthi umuntu ozibhalile emzimbeni akangeni ezulwini. Baqhubeka bathi kuye izinyembezi zikamama wakho ziyivalile nendlela yakho eya ezulwini. Umama wakho ukhale kakhulu ngokuhamba kwakho. Lensizwa yazibona seyivuka isidumjini sayo, yabe seyixoxela abazali bayo ngohambo lwayo. Yachaza nokuthi yenqatshelwe ukungena ezulwini ngenxa yombhalo osengalweni yayo. Yasho nokuthi izinyembezi zikanina ziyivalile indlela yayo yokuya ezulwini. Unina wathi uma ekuzwa lokhu wazisola, wayesecela ukuthi uNkulunkulu angabe samnqabela lo mfana ukuba angene ezulwini ngenxa yokulila kwakhe. uJosiya waphinde wabuyela ebuthongweni okhukhweni lokufa. Umphefumulo wakhe waphinde wathathwa futhi. Wazibona ehamba emkhathini wahlangana nabantu basezulwini, bambuza futhi ukuthi uyaphi. Wathi kubo, nganqatshelwa ukungena ezulwini ngenxa yombhalo osengalweni yami. Omunye owayekulaba abantu basezulwini wahosha ummese, wasika uJosiya lapha ekunethathu khona. Wabe esezisika yena lo muntu, wavala inxeba likaJosiya ngalesi sicubu abesikilekho enyameni yakhe. Wathi uma eseqedile uthi, usulungele manje ndodana yami, hamba manje uyongena embusweni wezulu. Emveni kwalokho wabe sehamba izinsuku ezinhlanu. Wazibona engena endaweni engathi idolobha elincane elalinezitalaje ezazidotshisiwe ngamatshe amhlophe. Wangena esangweni elingasempumalanga, wahamba waze wayofika endlini yezitsha. La afika wacela imvume yokungena. Ilapho ke ahlangana khona nobabamkhulu umprofeti uIsaiah Shembe, owathi kuye, mntanami, izono zakho zithethelelwe zonke, ngoba ubungawakhethi amabandla kaNkulunkulu, ubungena noma kuliphi ufike udumise. Kodwa ke ngiyakuthuma manje, ngikuthuma kubazali bakho emhlabeni, ufike ubatshele ukuthi bangayidli inyama yengulube, bangayidli nengcuba, bangawubhemi ugwayi, futhi bangabuphuzi utshwala, bangaphuzi ngisho amahewu, kusho ubabamkhulu lapha kulensizwa enguJosiya. Masingacaphuna nje incwadi ezimbala eBhayibhelini noma singeke sayifunda ngenxa yesikhathi, incwadi eyifakazela lokukhuluma engiqeda ukukhuluma noma okwakhulunywa nguShembe kulensizwa ukuba ayalela abazali babo ukuthi bangakwenzi. Singafunda uDeuteronomy 14 verse 8, sifunda uDeuteronomy 11 verse 7, sifunda uLevi 22 verse 8, sifunda uNumeri 6 to kuya ku3, sifunda uLevi 19 verse 26, sifunda uIsaiah 65 verse 12. Uthi ke lo muntu ongubabamkhulu ekhuluma nalensizwa, uthe bese ubacele abazali bakho ukuthi lokho engikutshele khona abahambe baye kokumemezela emabandleni lawa ababekhonza kuwo ama-American board nama-Lutheran nama-Wesley okwakungama missionaries. Base bebatshele abantu ukuthi kuyichilo ukubona lezi zinto sesizibalile ukuthi kazenziwa zilenga emzimbeni wekholwa. Lena ke imithetho kaNkulunkulu. Wabe esethi uma sewukwenzile konke lokhu engikuthuma khona, ngiyofika ngizokulanda ngehora lesishagalolunye, siyohamba nawe siyoshumayela nawe. Obabatshela ukuthi kuyomele bathathe uhambo lwezinsuku ezinhlanu beze lapho abaza kufundiswa khona okufanele bekwenze. Nempela ke wabuya uJosiya kubazali bakhe, wabazisa konke akuthunyiwe. Wabe sethi kuthiwe kumele asongwe ngengubo emhlophe uma esehambile emhlabeni, kanjalo nodondolo lwakhe.
nabo abazali bakhe lithe izwi abambathe ingubo emhlophe. Bakugcina konke ayebatshele khona, baya nasemabandleni bahambisa iza ababelithunyiwe. Langa limbe ngo-9 ekuseni kwabonakala kuqhamuka ife elimhlophe liqhamuka phakathi kwezintaba ezimbili umthunzini nonontethe. Lelifu lalinabantu ababegqoke izingubo ezimhlophe. Lelifu lafike lama phezu komuzi wakwaMathe. Abantu bendawo balibona bebona lesi simangaliso. Indodana kaMathe yamemeza yathi, "Ngiletheleni ingubo yami emhlophe." Sebefikile abefundisi basePhakameni, ngoba ngesikhathi ihlangana nalabantu eyahlangana nabo emoyeni isathathwe ukufa lokhu kokuqala nokwesibili, yabona ukuthi kwabe kungabantu basePhakameni. Yaphumela phandle lensizwa, kwaba ukuhamba kwayo. Labe selisuka ifu labheka esitendana. Kwaphela izinsukwana kwabe sekufika izithunywa ezazivele ePhakameni zithunywe kuyoshumayela ezweni lasenhla. Lamadoda ayethunyiwe kwakungubaba uShange waseNkanyezini kanye nobaba uMaphumulo waseMkhomazi. AbakwaMathe base beyichaza indaba eyafika ngendodana yabo. Lamadoda athunyiweyo athi konke lokhu okwabonwa indodana yenu kukhona lapha emhlabeni. Ngisho noShembe lo obekhuluma ngaye ukhona. Baqhuba bathi uma nifuna ukumbona uShembe hlelani sambeni ngoba umhlangano kaJulayi ususeduze. Umndeni wakwaMathe kanye nomakhelwane kazange bathandabuza, kazange besapholisa amaseko, balungisa lokho. Kwafika lolo suku lwalezo zinsuku ezinhlanu zalolo hambo lwalibheke ePhakameni. Kwenzeka konke njengalokhu uShembe ubabamkhulu waye kwaZulu uzwakala uyakhuluma khona uthi, "Bengihambile nabanye benu ngokomoya siyoshumayela ezweni lasenhla KWANOBAMBA. Uthi sihlangane nomunye umfana wakwaMathe wathi unqatshelwe kuba angene ezulwini ngenxa yombhalo osengalweni yakhe. Ngibe sengithatha ummese ngasika inyama yakhe enalombhalo, ngabe sengizisika inyama yami ngavala ngayo lo mbhalo owawukulomfana. Ngabe sengithi usekulungele ukuhamba ayongena ezulwini," kusho ubabamkhulu. Uma-ke umndeni wakwaMathe ufika ePhakameni, ufika abantu basePhakameni sebeyizwile indaba yendodana yabo eyanqatshelwa ukungena ezulwini. Ubabamkhulu wabapha ithuba ukuba bayichaze indaba kaJosiya. Kwasukuma uyise walensizwa wayichaza le ndaba waze wafika ekutheni yasho indodana yakhe ukuthi izawuhlala noShembe endlini yezitsha. Banda kakhulu uNazaretha KWANOBAMBA nasezindaweni ezingomakhelwane. Banda baze bayoshaya kwesenkosi yamachunu kwaZondehleka. Kwathi emva kweminyaka emibili wabe sefika uShembe yena mathupha kulelizwe. Sefika ngokomzimba wakhe. Ufika njena kwakusanda kukhothama inkosi yesizwe samachunu. Sekubheduka umbango wobukhosi. Kodwa wayesefika uShembe kulelizwe. Angazi zihlobo zami ezinhle enkosini, ngicela ukuba ngingaqhubeki ngande kakhulu ngoba nesikhathi akusisona esethu. Kodwa okukhulu kunakho konke zikhonzise Nkosi ukuthi uNkulunkulu akasenze sizame ngazindlela zonke ukuba sigcine imiyalo yakhe. Ngicela ukuthandaza. Nkosi yamazulu wonke, Thixo omkhulu wasePhakameni, siyabonga nokubonga Jehova umsana uthando lwakho. Sigcinile Nkosi kwashaya lesisikhathi, siphile Nkosi indlebe zokuzwa izwi lakho. Cela Nkosi uhambele emakhaya ngamakhaya kubantu bakho abalalele inkonzo. Ebebedingile Nkosi ubapha abakudingile. Ebebegula Nkosi abaphile.
ebebeswele Nkosi imisebenzi bayithole. Konke Nkosi uyazi ngabanye ey'nhlizweni zabo kwabakufisayo ubenzele khona. Konke esicelayo sicela ngegama leNkosi uShembe. Amen.